Kumagumbi amanomhlaba indlondlo ezinhle indlondlo lekhulumayo sanibonani umntwana ohamba namakhehla. Namhlanje ngiza neprayer isikhathi sesifikile sokuthi siphinde siqhubeke neprayer yethu ngoba sasiyenza last year. Abasala last year bangakhona ukungena bangangena kulonyaka. Abakhona futhi ababekhona last year abafuna ukuphinda ukungena bangangena, ayikho inkinga. Noma ngabe ubani uvumelekile ukungena la kwi-prayer. Angikhethi ibala lamuntu kuphela nje engikudingayo ngifisa ukuthi kuke kungene kakhulukazi laba abantu laba abasaqala kwi-initiation yabo, laba bantu laba engenza ukuthi bangaduki bangalahleki. Iyona ndlela le ekwenziwa ngayo mangabe uyi-self initiate. Iyona ndlela le ehlahla indlela, umhlahlandlela wakho lo i-prayer, indlela ofanele uyibone ngayo ukuthi indlela yakho ihamba kanjani. Ikakhulukazi-ke ngiyibona abantu kakhulukazi engibafisayo ukuthi ningaduki, ningahambi nize niyofika niduke nenze izinto engingafanelekanga ukuthi niyazenza ingoba ningazi ukuthi fanele nenze njani. I-prayer iyona enifanele ningene kuyo, nikwazi ukuthi sikhuleke sonke kanye kanye, nikwazi ukufunda indlela ezokuthi kwenziwa kanjani, nikwazi ukuboniswa isikhathi nayo yonke into esizobe siyikhuluma laphaya ku-WhatsApp wethu, lapho esizobe sinegroup khona ka-WhatsApp esikhuleka khona sonke. Bantwana bamathonga kakhulukazi nje ngithanda ukuthi ningaduki, angifuni nilahleke bese kuwukuthi umuntu athi mina nganginawo amaphupho kodwa ngangingazi ukuthi fanele ngenze njani, mina bangangibonisa izembatho ngangingazi fanele ngenze njani, mina ngangitshelwa kuthiwa ngihambe ngiye emanzini kodwa ngingazi fanele ngenze njani. Woza uzokwazi ukuthi ubone indlela ofanele wenze ngayo. Sondela uzokwazi ukubona ukuthi kukhulunywa kanjani namathonga, kukhulunywa kanjani nama-spirit guides wakho, ukhuluma kanjani nesithunywa sakho size sikwazi ukuphendula sikhulume nawe back. Understanda kanjani ilanguage enikhuluma ngayo nesithunywa sakho, ngoba phela isithunywa nawe namathonga i-relationship yenu kufanele iphakame. Uyazi ukuthi mina ngikhuluma kanjani nabo, bangiphendula kanjani. Ama-spirit guide wami uzuwazi ukuthi mange ngathi kubona ngiyazi ukuthi beza nini mina nempendulo. Yilokho-ke ngikufunayo, ngifuna ukuthi la mawusondela la uzongena kumkhuleko, uzongena uzokwazi uku-understand umkhuleko-ke kulonyaka. Ngithe angiwenze u-R50. Uzowathola ama-details ku-WhatsApp. Uma ngabe ungena ku-WhatsApp uzowathola ama-details omkhuleko ukuthi ukhokha kanjani u-R50 bese usenda kanjani i-proof of payment, uyayisenda nayo okukhombisa ukuthi usukhokhile. Into-ke engiyenzayo la uzobeka nje nawe u-R50 ngoba khona izinto engizothamba uyithenga ozokwazi ukuthi siqhubeke nazo ngomkhuleko. Uzobeka nje u-R50 wakho ozokuthi uma usungenile la egroupini bese ngikutshela ukuthi uthenga ini nani, uzokwazi ukuthi sixoxe kahle-ke ihambe kahle indaba yethu. Angeke ngikhulume zonke iy'ndaba zami la eziyimfihlo esizenza la kwi-prayer, angeke ngiyikhulume zonke iy'ndaba zethu, sizoyikhuluma lapha ku-WhatsApp. Wena nje into ongayenza ngi-WhatsApp usho ukuthi uyangena kumkhuleko, ubese-ke thina-ke uyabona uyasenda lokho fanele ukusende bese-ke siyaqalisa umkhuleko. Abangakhonanga ukungena egroupini yokuqala bazokungena egroupini yesibili. Into-ke embi-ke engingayazi ukuthi lo mkhuleko uzongithatha ungibeke kuphi, ngizowenza kuze kufike kube nini, bazothi angigcine nini angazi. Uma ngabe ungangenanga kuwona hayi phephisa, kodwa mina ngilikhiphile ithuba lokuthi abantu abasondele bezokwenza umkhuleko, ngilikhiphile ithuba lokuthi sondela senze umkhuleko sibonisane ngendlela eyaphambili. Uma ngabe bethi abantu abangiphethe mina angime manje ngomkhuleko ngiyama. Uze wazi-ke ukuthi kulo mkhuleko uzolalela into yonke esiyenzayo. Uma sigcina isikhathi siyasigcina somkhuleko, siyavuka ebusuku siyavuka naso sonke isikhathi senze konke esikwenzayo. Uma ngabe ungavukanga ngesikhathi lesi bekufanele uvuke ngaso, ngiyazi ukuthi ngiyakukhipha egroupini and ngiyakukhipha egroupini. Uma ngabe ungenzi zona into engithe mayenziwe, ngathi hamba othenga ukuthi, ngathi shuthi isithombe ngisibone ungangishutheli, ngithi yenze ini ukubone, ngibone phela ukuthi lezi zinto lezi engiyidingayo uyiphethe na, ungekwenzi wena. Uma ngabe ungalaleli, ngiyakucela mntana ethonga
angithandi ukuthethisa abantu abahamba namakhosi. Abantu abahamba namakhosi abantu abahloniphekile futhi abantu abenza izinto ekuvunyelwene ngazo abalalelayo. Uma ngabe ungalaleli ngizokukhipha ngoba abantu bakho bazobe bekubona nawe ukuthi awulaleli. Ngiyakukhipha egruphini ukuthi ukhipha u-R50 anginankinga, bengibakhipha na last year. Uma ngabe umuntu ngimbona ukuthi akenzi zona ngiyakukhipha. Uma futhi bengitshela ukuthi nango mbatha isikhumba semvu kodwa uyimpisi, ngizokukhipha ngoba ngiyakwazi ukukhipha. Nginenzela ifavor la. Angikhulumi mina nabantu abangazange bahlole kimi ngoba mangabe ngikuhlolela ngiqale ngikubone futhi uma uyisigebengu uza ngokuthi uzobenza ubuhleva bakho la, ngiyakukhipha. Uma ngabe uwumuntu oza nokusa, uma ngabe umbatha isikhumba semvu ngiyakwazi ukukubona. Manje-ke nginenzele ifavor yokuthi angingathi khiphani u-300 nihlole ngoba inkinga ayikho imali. Akhiphani lo R50 ningene egruphini kodwa ngizokubona mntanethonga, ngizokubona uma ngabe umbatha isikhumba semvu. Please, uma ngabe sengikhiphile ungangiceli ukuthi ngikubuyisele ngoba ngeke ngize ngikubuyisele. Baningi ngabakhipha ngegruphu yokuqala ngoba bembatha isikhumba semvu beziyimpisi. Angimfuni kumuntu ozophazamisa la ngoba hey, bakhona abantu abambatha isikhumba semvu bathanda ukungena ey'ndaweni zabantu, bathanda ukucombiza, bathanda ukuzofaka imimoya emibi. Ngizokukhipha. Ungaphatheki kabi, ngizokukhipha vele nje uzobe wazi ukuthi uyangichansa vele. Angibafuni omachansana, ngizokukhipha. Lapho angihleki angidlali. Bese kuba yilaba abangambathanga isikhumba semvu, abalungile, abenza ukulunga, abenza izinto zokukhanya. Uma ngabe nawe umuntu wawuhamba namakhosi ungalaleli, ungayenzi into engithi yenze, uwenze ngokwakho, wenza indlela yakho, ufuna ukuthi manje sekuwuwo ozophatha mina ungena la egruphini kimi ngoba ngizosiza abantu abafuna usizo. Uma ngabe uzibona ukuthi awulufuna usizo ngizokukhipha. Ungalokhu ungicela u-R50 wakho ngoba ngizokukhipha. Ungathi ngoba naku ufaka u-R50 bese ubone ngathi usuzongi-owna. No, angi-ownwa umuntu mina, ngi-ownwa amakhosi engihamba nawo, ngi-ownwa ama-spirit guides ami. Uma ngabe wena usuke lapho usuke khona wazongena egruphini yami uthi uzongisukela, uthi uzongifuna ukungikala ukuthi ngingangakanani, ngizokukhipha bese kuthuleka nje futhi. Ayikho into ozoyenza yona ngoba ngizobe sengikukhiphile, uzobe ungasamukelekile. Kodwa labo abazolalela benze ngendlela, sizohamba nabo size siyofikisana lapho efune bafike khona. U-8 days iy'nsuku esizozenza. U-3 days wokuqala sizobe sifastile, sikhuleka, sithandaza, siphahla. U-3 days bese siyaphumula ngelanga lesi-4. Ngelesi-5 siyabuyela siyosebenza. Manje sizohlala 5 days. Kusho ukuthi mina nawe sino-8 days. Igruphu yesibili izobe isalindile ifuna ukungena, izongena mase siqedile bantwana bamathonga. Ngicela ningisize nenze kufanelekile. Uma ngabe ngalelo langa mhlampe kuyenzeka siyakhuleka, uyabona ukuthi ifoni yakho inenkinga ngoba thina ngapha ngakithi ngibona ngathi load shedding sibuyile. Uma ngabe kuwukuthi nawe unenkinga kanjalo, reporta egruphini usho ukuthi unenkinga kanje. Singathi mase sesivukile ngo-12 thina sakhuleka. Ngasabathe ngithi ngiyakubiza ngo-12 awuvuki, ngasabathe ngiyakubiza ngo-3 mntanethonga ebusuku awuvuki wena ulele. Bese kuthi ngo-7 ekuseni uzothi kimi hayi Ndlondlo beyifoni yami ibigula, ifoni yami ibinje. Angiyithathi leyo, ngiyakukhipha nje kuseni egruphini ngoba ungisebenzise kabuhlungu, ngikhathazekile, ngingakutholi ukuthi ukuphi. Ngiyakukhipha egruphini ngoba uzolalisa iprayer yethu, uzongasikhiphela imiphumela emihle ngesiyithole ngenxa yakho. Ngiyathemba ukuthi ngisho konke ngoba yizo zonke lezi zinto ezingiphazamisayo. 1, ngifuna abantu abazozimisela. 2, ngifuna abantu abagcina isikhathi. 3, uma unenkinga bika kusenesikhathi ukuthi unenkinga, ungabiki ekuseni ebusuku kade ungatholakali. Yekela utshwala, yekela konke lezi zinto ozenzayo, yekela ucansi, lumise, uzolithola after 8 days lo sesiqalile. Yekela ukudla kwengulube, ukudla izinto ezinengulube, yima ey'ntweni ezinengulube. Ziningi izinto ongama kuzo mntanethonga ozaziyo ukuthi azilunganga uma ngabe sibhizi, sifasta, sikhuleka, siphahla. Angidingi ukuthi ngize ngisho izinto ey'ningi. Okuningi sizokukhuluma egruphini ka-WhatsApp. Nisale kahle bantwana bamathonga, ngiyanithanda nonke emakhaya. Uma ngabe kukhona okusalile ngiyokukhuluma egruphini. Uma ngabe kuwukuthi khona ofuna ukukubuza nawe uyokubuza egruphini. Ngiyanibonga bantwana bamathonga, sisazoqhubeka nomkhuleko wethu, siyobona ukuthi sihamba sima kuphi.
Okwamanje nisale kahle. Ngicela ni-like and subscribe to the channel. Nginithanda nonke emakhaya. Masiqaleni nisale kahle.